Ngikubingelele ngiphinde ngomkele mbukeli ukuthi manje sekulethela zona indaba eyifika ngaso ke isikhathi inyanga ke edumile lapha ku TikTok ebizwa ngokuthi ke noma ke ezibiza ngozikode ke elaphayo lapha ke kuona ke uTikTok ibuze nje umbuzo ke owodwa ke wabanzima ke emadodeni ke njengoba ke noma kusoke ke isizwe ke esikhona ke njengoba kukhulunywa ngayo ke indaba yakhe ke usisi ke uTamara lapha ke okhulumela ke wona ke amadoda washo ngempela ukuthi ke noma ke wawubuza ke umbuzo owodwa ke yena ke uzikode ukuthi ke amadoda azoyeka yini na ukudizela ke abantu besimame ngenxa yokuthi ke yena ke usisi ke uTamara ke usekhulume kanje ngawo ke amadoda noma ke amantombazane ukuthi ke amadoda ke awayeke ke ukudizela ke wona ke amantombazane. Umbuzo ke uthi amadoda azoyeka ngempela yini ke ukudizela ke wona ke amantombazane. Awuthi ke mbukeli nguzuse yena ke uzikode ke inyanga ikhuluma kabanzi ngalolu ke lolu daba lokudiza kwawo ke amadoda. Nansi ke ivideo engunika yona mbukeli, siyabonga. Manje ngiyanizwa kulezi insuku niloke nibhizinisi Tamara this Tamara that, abanye bakwatile, abanye bajabule, abanye baphutha Tamara imali. Manje anenitshele kahle la amadoda azoyeka yini ukudizela amantombazane ngoba naku Tamara usethe. Omunye nje uzomuzwa esegijima eceleni lapha kuTamara, hey Tamara uyangichaza Tamara, uyabona nje inkomo zikababa ngeke ngiyilahle mangiletha kuwena, unesimilo, usafuna ukuqhuba yona lento le uTamara ayikhuzayo njengamanje. Yini niyaxa. Hey ngitshela indaba ngeke ayiyeka amadoda ukupha amantombazane imali, ngeke ayeke ukudiza zahlula onyoko lezinto lezi onyoko beyikhuza bethi hey amantombazane ayadlana imali, kodwa bayazipha bayawapha namanje amantombazane imali. Uyabona, ngikhuluma nje abanye kunabantu abangazwani nabazali babo ngenxa yokuthi ke na abazali bayakhuza ukuthi hayibo yekela ukuloke udliwa ile ntombazane yakasibani bani. Angithi ke na ngeke ayithole phela kumzali lento ayidizela lapha entombazaneni. Mina uTamara nje ngiyamsupporta, ngiyomupha nje imali bafowethu, kodwa hayi ngoba mhlambe sengithi mhlambe ngithi hayi kuyobe sekuphelile ukudiza kwamadoda. Amadoda ayadiza. Ngabo sisi bendawo, bosisi bestrata ngaba bekho njengamanje. Nina niyadlala. Hayi.